hicimos nosotros. Joselinda Bechisaya, no me hicimos nosotros. Ngikubingelele mbukeli kuphi nakuphi lapha ufika khona lo mbukiso wakho esimanje sekulethela khona ke indaba ke ezemaskandi ke ehamba phambili ke nezifika ngaso ke isikhathi ke lapha ke umgibe wakwaNongoma ke ongancithezi usegxeke umcimbi kaMcineka lapha ke waphinde ke wancoma ke umcimbi wakhe ke uGay ukuthiwa ke umbuso wamaciko wathi wamcineka iwona ke lapha ke ipucuzeko maskandi festival usho ngempela ukuthi ke uGay uyakwazi ke ukuphatha ke abaculi bamaskandi awuyizole ke nangu ke umgibe ke ephumela ke ubala ukuthi ngempela ke uhamba nawo ke umcimbi wakhe lapha ke uGay umbuso wamaciko indaba ke ayipheli kwesimanzozo kepha kuphela ke isikhathi siyabuya nezinye ngokuzayo siyabonga Laba ngalovucu lolu namkhanqala yayithi Mgibe awuzophawula ngendaba yombuso wamaciko sengila ngangani manje ngangani ke manje ngizophawula ke namhlanje bese kuthi bafethu ke angiqala bafethu ngiyibongele nje bafethu ngomgibe bafethu amaqembu amonke izolo ayiwinele kuthe nje mina ngihlalele bebade iLiverpool eyawina uyabona ngithe nje ngihawuse yoshona ilanga ibhakabhaka yenze njalo uyabona kuthe ebusuku hawu madoda iMadrid yayikhalisa futhi uyabona so nje bafethu uba yini kumnandi bafana awufisi bafethu uba yini wena phela manje ngisibona enkonzweni ihappy nje kamnandi kanjani alright silake bafethu le ntshela bafethu uGay Gegezile Ngcobo remains the best maskandi organizer. Uyathanda uthandi, uqhokela uGay. Uqhokela under these reasons. Okokuqala 1. uGay umhleli wokuqala oqikelelayo ukuthi bonke abaculi abaqashile uyabakhokhela. Number 2. uGay uthe ufuna under 30 izo performa laphana bafowethu yena uGay ethi ufuna under 30 under 30 nayiphuphuko engasathi isingisi yonke umuntu oneminyaka engaphansi kuyengamashumi amathathu la ukhuzani umthandeni bebe benefit bafowethu kakhulu especially ukhuzani bafowethu ukhuzani ubehla imali eningi kuma CDs bafowethu lokho ngeke ngikuphike lokho ngumlandeli kaMaskandi mina but ngicheme negcokama but ngiyakuveza ukuthi ukhuzani ubeyihla bafethu imali when it comes to ama CD makekhipha ingoma zakhe ukhuzani bekwenza ukuthi i CD ithi iphuma already useno 800,000 cash ongayanga ngisho kwaSARS uyakuye ngqo uswa uyazwa so uma nina nixeka umcimbi kaGay uGay eqasha izingane njengamanje izingane ziyacula kodwa ama CD awekho zidiphendele kuphi eqashweni nako YouTube so nithi nina nokuxekela into eyapho umcimbi kaGay uma kusizakala izingane ezincane nithi le izingane ekhipha oMafikzolo oba nengane lezi ezincane zonke omjabulisi zoyithathaphi imali mawukuthi nina ni business xekala nomcimbi kaGay iphuphu kundi makhandonyo zoyithathaphi imali bafethu umthandeni nokhuzani ayisekho into ethena ngathi abantu bayifisa emculweni banezimoto bakhile kubo yabona impilo bayayi-afford banemisi futhi yabo abayithengile emadolobheni whatever lengane ezincane umjolisi lengane ezincane esakhulayo zona uGay eqasha izingane ehambisa nyamgxeka uGay uma ukuthi balwa abantu so what khona Wi-Fi akekho mabalwa kwenzakalani bo kwafa bani I got a call from this young boy a very young boy ube MC lapha kuGay uyangisendela uyangixela usengisendela ivideo yendlu yakhe u2 room Nkosi yami ono veranda uthi Mgibe indlu yami ibingaplastiwe uthenga amasaka akasimende awu20 uyoplast indlu yakhe uthi angasi ngambonga ngani uGay imali ka-app uGay naku Telkom ikwaziyo ukuthi umfana yoplasta ilawu lakhe ubhuti omdala bafowethu umkhathazi ukhulume ngize amehle egcwala inyembezi right na uGay ungithintithe intuli
but kuneyilima la iphukuphuku egxeka umcimbi kaGay. Bangaki abantu abahla ngoGay? Benze umtshela ngalodoti lo uzana umcineke. Bafethu, how would you feel wena kuthiwa kuwe? Hey, ngoba umuntu okwazi ukuplaster, umuntu obeka istini, umuntu okwenza ofaka ugesi. Ngithi yazini, woza la ekhaya kwanyawo. Nansi indli khona lapha. Awuhambe uyongifakela u-ceiling board. Yabona? Awuyiprove nje, awuyibonakalisa ukuthi uyakwazi ukufaka u-ceiling board. How would you feel ngikuyuze kanjalo udrive all the way from Empangeni uye kwanyawo kwanongo uzofaka u-ceiling board uzoyibonakalisa? Your petrol, your time and everything. Your skill. Ngithi khuleka awuyibonakalise la endlini yami. Next year I'm planning to build indlu enkulu. How would you feel lonto leyo senzeka kuwe? Uyokujabela lokho lento enziwa umcineka enganenza abantu. Azize zizoyibonakalisa. Are you gonna be happy with that? Huh? The answer is no. Mawuse kahle ekhanda ngaphandle kwezilima lezi ezihlanzana ezisupport ukuzalwa eziphukuphuku. Zovumelana nalodoti loyo. Kodwa bafaka lengqondo, lengqondo, lonto ngeke aze ayivume. Tho umuntu esusa ingane egoli ziyoperforma eThekwini imali yazo zingayitholi. Ngibe namanje kuphele u3 weeks angithulile imali yami ekwimpucuzeko. Bafethu lonto imnandi leyo ke bafethu. Mina uma uhlukumeza abantu kimi uyisha. Uma ngihlukumeza abantu bakithi umqodoyi kimi. Sayingithi iqembu eliphethe kwanongoma uma lidakelwa abanongoma liyanya. Lo lingamanje kushintshwe futhi. Mina angifuni abantu bakithi bahlukumezeke. Sithanda. Singabhokala bemnandi kodwa angifuni abantu bahlukumezeke. Mpetho loyo. Gay, you are the best my brother. You are the best maskandi organizer. Winkunzi. Ufunwe yimi gay, ugcotshwe yimi gay. Ugcotshwe yimi gay kezini mfana ngithi. Uyindoda. Ba! Shaya.